ngiyakwazi ukuhlala emzini womuntu ngibe yithwasa uthothi uvuka ekseni kusemnyama ngo3 uyavuka uyophalaza entabeni ugeza ngamanzi imithi ebandayo wathi uthi uNkulunkulu wena wakulethela emhlabeni ukuthi uphile ngeBhayibheli ngakho uthi uNkulunkulu enganginike umsebenzi anginike iBhayibheli ozophila ngalo ngaphinde ngama ngambuka lisangoma siyindekele ayinikele kuplan usuku lokuyonza umkhuleko kwakhe athi ufuna ngishilo zoba ngumanzi ishiswe mhla kuyoshisa into namadoda zakhe lamabila ezangoma nawa akhona nawa ayinikela basizakala nabo basindiswa bamudube nomama ukhuza abasindiswa yavele yanda lemndeni babushabango ngaqaqwa intambo lapha ensikeni ayiqaqwe izandla aqaqwe enyawo phela enyawo ngishona ukuthi ngikwazi ukucathula ukunyathela kancane kwathi ma sigudla indle yesonto waqhamuka ubaba lo mholi waqhamuke wathi hayi mqaqeni manje yena mekwathi uyabaleka sesiyaqeda ngaye engikunotshisayo lengaqaqelwa khona yilapho engabona khona ngisambulelwa engaqaqwa khona izingane ezayifa kwezemhlophe ngisambule ngephupho kungakenzeki lokho yilapho noma sokwenzeka bukhoma engafika ngaqaqwa khona ngafakwa ke endlini okukhonza okungimangazayo ibandla lonke lolanga lalathi ngizobulawa emva kwenkonzo yaqhubeka inkonzo ngathathwa ngabekwa lapha phambili kwathi inkonzo isizophuma angena amaphoyisa ehamba nomfowethu nobaba angena inkonzo la isizophuma la sokuhlatshelwe igama lokugcina umuhole eshaya insimbi egqula ngenduku phansi ngenduku yethusa angena amaphoyisa ambiza base nami bengibiza engikukhumulayo amaphoyisa akubuza kuye athi kodwa mnomzana ubani yini lento yenzayo ufuna ukubulala ingane zomuntu wathi uwenzwa yena wathi hayi lo mfana ukuthi uyaganga ngalena uphuzisa abantu amanzi athi amaphoyisa uphusa amanzi ngaphandle kwemvume yami athi amaphoyisa akusho pho ngoba naye lo mfana uphusa abantu amanzi nawe lana wenza kona yini inkinga na yabo akabange sakwazi ukuphendula asithatha amaphoyisa kwathi kuyovula icala salala ngalulanga emaphoyiseni asentshangwe kwangathi liyavula icala leyo cala labe kodwa laphelela endleleni ngoba amaphoyisa masingalandela athi amaphoyisa ethi hayi ngoba umuntu osezingeni eliphezulu basazobuye bakhulume nanje kahle bamluleke kodwa makwenzeka ephinde kwenza lokho sesophinda futhi kufaka icala ke bese yaboshwa la bese liphela kanjalo emva kalokho ke kwenza ukuthi ngaphuma ke kulelo bandla ngoba phela nami ngase ngumzalwane wakhona khona ebandleni la khona ke ethi ngaphuma ngenxa yokukholelwa emadlozini ngaphuma ngoba phela ngangingazi lutho ngensindiso ngaphuma ngabe sengihamba namabandla onke eZayoni alukho uhlolo lesawulo lwebandla olukhona emhlabeni ingakaze ngihambe nalo hayibo ngangihamba namabandla eZayoni wonke amabandla eZayoni ngahamba nawo kwenziwa amalathi kwenziwa yonke into sidla kudliwa amalathi kudliwa izinkukhu yonke into kwenziwa kuprofethwa kwenziwa konke kodwa konke lokho angizange ngisizakale into enza ngibone kulula ukuhamba namabandla eZayoni amabandla phela lawa ahamba ayasebenza emsheba uNkulunkulu nedlozi ngakho kubalula mawukholela emadlozini ukukhonza kulamabandla angasindisiwe emva lokho ngenxa yokungasizali kwami nalenkinga lokho iqhubeke njalo noma sengihamba nakhona amabandla eZayoni nakhona ngangifika
ngifike ngibe njengesethenjwa sakhona ngiyakhulela ibandla lathi lingimukela njena kwafika kwasuka ngisho archbishop bakhona ngazomukelelwa ekhaya kwaba inkonzo enkulu imvusela engakazi ibone ngapha ekhaya embo ngizomukela ukuthi ngingene ebandleni nakhona ngwana khona nganginalomo yaphela nami yabo obonalathi ayi cha impela nginabantu abadala yebo hey bayithi ekugcineni ngo-1985 kwaphoqa ukuthi ngiye kothwasa ngokwesintu ngahamba ke ngakothwasa ngokwesintu sophumile ezayoni sokuphoqa manje na ngwaphela noma ngihamba nezayoni kodwa phela akafiki la lafuna khona phela ngithwase ngibe isangoma noma ngibe umthandazi geleqe olashiwe ngokwesigaba sokuthi uthwasile ngahamba ngayothwasa ngokwesintu ngayothwasiswa omunye umama kodwa kwakukhona indane yasembo umama owayengithwasisa kwakuwumama owayebhula ngabalozi ngathwasiswa lapho kwenziwa konke abalozi losha amakhwele okhala ikhwela phezulu bese kutolikela yebo isuke vele kunekhwela nje liqhamukela samwe nje ungalazi ukuthi liqhamuka kuphi uyalizwa leli ikhwela likhala lapha yana likhala phezulu yebo kodwa lento zonke zisebenza ngamandla asolwandle zimkhubana mhlambe sisazongena kakhulu kukho ngoba zisebenza ngamandla asolwandle noma kokunye futhi ziphinde futhi zamandla asolwandle kodwa zibhanka into eziningi zika Sathane noko kuzenzela ngwalikhona ibandla elini lezayoni elake nakhona engase nginjengesethenjwana sakhona wake impela umama omunye ubaba umholi walelo bandla nomama umholi wakhona bake bangibizele esayidini bethi bafuna ungithatha bangise lapho wengeve profita ubaba wakhona webandla weprofit into eqaka ukwenza makugcwele izanu zonke kwizanu ezihlangene weprofit akubukwe yena yedwa akagijime ngisho phezulu ebambelele endlini ungabisazi ubambelela kanjani ngenyawo ikhanda libheke phansi eshaya ikhwela ngena abangibiza eceleni bathi bafuna ungithatha bangise lapho khona kushawa khona inhlanga zokuprofetha yabo ngakho kunemkhuba eminingi engikholwayo ukuthi uNkulunkulu ukona konke bengidlusa kulezi igaba zonke efuna ngazi yonke into uma ethi umphuzo Paul athi entweni zonke ngifundisiwe athi ukube nganeliseke noma ngihlezi kanjani ngakho ngiyakhothi zonke lezigaba ngangidlula kuzo for ukufundiswa ngakho ngiyazi ukuthi kukhona lokuthwasa abane bethwase ngempela noma kungekona kaNkulunkulu kodwa abane futhi bayahamba bashaya inhlanga lezi ngiyakuzwa zokuprofetha uma umuntu eprofetha eqeqebula akaprofethi ngoba umzalwane akaprofethi ngoba ekholwa uprofetha ngoba uyisigebengu nje nangenhloso ezithile ngakho ngiyakwazi lokho uneinhlanga lo zalento lena ayenzana yabo ngo-85 fike ngathwasa kanjalo ke kulo mama abalozi ngiyakwazi ukuhlala emzini womuntu ngibe yithwasa uthi uvuka ekseni kusemnyama ngo3 uyavuka uyophalaza entabeni ugeza ngamanzi imithi ebandayo ukuthi kuyabanda kunjani ayikho inkinga umuthi uyabanda ogeza ngako kuyabanda yabo kodwa ngoba usukukholela kulento ngenkathi uyalapha uyakogeza uyakophalaza uhambe namuntu ogadile kodwa uzofika ukwenze ngempela ngoba uyakholelwa kona ngiyakwazi ukukhatha ukuyigcoba ngenhlabathi yonke lebizwa ngebovu emzimbeni ngiyakwazi ukuguqa kuthiwa usiyafihlela izinto lana uyabhula ubhulela abantu ngakwenza konke lokho kodwa ke babushaba konke lokho akungisizanga yebo ngomusa kaNkuluNkulu namhla ngiyambonga uNkulunkulu okwathi ngonyaka khona unyaka engingasoze ngawulibala okwathi ngonyaka ka87 kwangathi kuba mnyama kakhulu abaye bathi abane kunesisho esithi kuba mnyama kakhulu mase kuzosa funa ngempela mina nje umuntu obeka hlala entabeni
ngoba njengoba ngithi ngiyakwazi ukuhlala entabeni ukulala entabeni kuze kuse njengoba ngithi ngisho sengibuye khona le ngihlala khona ngisho sengikhona ngapha ngangiphila kuyinkukhu nempaka phakathi kwami nobaba ngangike ngilala entabeni ngihlala entabeni ngiyawuhlala entabeni uyabona makusezosa noma ade komnyama ebusuku kodwa masekuzosa kuba mnyama kakhulu ngisho amakhaza uyabona masekuzosa amakhaza entathakusa kuba amakhaza kakhulu masekuzosa yes kunjalo qinisile kunjalo nangimina ngenyaka ka87 kwaba mnyama kakhulu empilweni yami ngase nginomakoti lapho engase ngiqalile ngithi ngizama nami ukulobola noma ngangiseyingane yes kodwa ngase yabo into zama ngazi ukuthi uNkulunkulu ehlala kanjani into zami zonke zazenze ukuthi ziyaphuthuma yabona ngase ngiqalile ukuyovela kubo yebo ukuthumela abantu ukuthi baba nosokubuza okuthini nokubuza into ezithile ezifunekayo yebo kodwa kwaqala impilo yami kwabamnyama kakhulu kona lo nyaka kuleso sikhathi kwaya ngenxa phela manje ngakholwa nisone nomzimba ningawugcinile waba nengane yami incane yebo kwabamnyama kakhulu kwabamnyama ngangokuthi nendawo okuhlala vela akuhlalekile kahle ekhaya kuyaphoqa ukuthi ngingahlali ekhaya yes ngihlale emqashweni naye vele sitholana nanje lo makoti kasengimlobola sisemqashweni yabo senge ngaba nomunye senge ngiyakothwasa nje senge ngaba nomunye seke wangigana sihlala lapha emqashweni kuze kufika la sengizosindiswa ngo85 ngizwa kothwasa ngingakasindiswa ngizwa kothwasa ngo87 na ngizosindiswa omunye lona yabo ngenkathi ngiyakothwasa ngangikade senge ngaba nomunye ngiyakothwasa ngo85 emva lokho ngiyakothwasa phana ngenxa yeinkinga sesihlukene naye ngo87 lana kuba mnyama kakhulu senginomunye uzoba nengane yami waba nengane yami leyo ngane yokuqala kwaba mnyama kakhulu kwaphinda ukuhlala la ngisho emqashweni imali yokurenta ayikho akukho ukuthi ngiphindele ekhaya kwazi kwaphoqa manje ayongibhacisa kubo nalapho kubo babushabango uyabona mawuhleze ekhweni futhi ungaphelele na kahle ungaphelele nanokuba umkhwenyana phela ungaphelele lapho ngokwesintu sethu akukho ukuthi uhlezi kahle ngangihlezi leyo mpilo engemnandi kumnyama number 2 angisebenzi ngakho kwenza lokhu kube emnyama nakhona nangenxa yempilo engiyiphilayo useze nalo wathelwa amachaphazelo nakhona lana sokuze kwathiwa kapheke yedwa lapha endlini yakhe laweni lakhe manje na impilo imnyama ngathi sike siphile singazi sodlane hayi khona usuku ngiyawufuna umsebenzi angutholi into zonke zemnyama khona usuke ngaphuma ngalo ngaliphumsela ngani namhlanje ngiyahamba ngiyofuna umsebenzi okugcina ngathi manje ngawufuna ngangawuthola ngeke ngiphinde ngiyeke ufuna ngahamba kwenzeka lokho ukuthi babushabanga ingane yagula asinako ukudla endlini ingane yagula asinamali ukuyisa kudokotela ngahamba ngangena eHillcrest ngiqhamuka engembo ngasembo ngangena emajardini nami ngifuna umsebenzi kusukela ekseni ngayihamba eHillcrest ngayiqeda ngihamba yonke indawo ngazi kaOshako Gelidi Klofu yonke indawo kwathi ngekhaza ntamba ama sengiphinde emuva sengidelile uthi cha umsebenzi cha ngutholanga kwathi manje ngingasendaweni Mose Hillcrest kunesonto lamaRoma mawuqhamuka ngaseHillcrest ubheka sePortersville sengigudlike ukugoduka ngaqhamukela ngasonto lamaRoma ngabona imoto eGolf emhlophe yafika iyama maqonana nesonto ngase ngigijima kwasekwehla uMesi somlungu ngagijimela kuyo le moto ngigijimela babushabanga ukuyofuna umsebenzi mangifika kulo mama lo mlungu ngibona ngigijima ngiza wama wangilinda ngani mangifika kuye ngambingelela wasethi ufunani
ngathi ngicela umsebenzi wasethi kulungele imali angiyabuya hayi ngama eliduze kwemoto wangena ngapha kule jalide wangena eside isikhathi ngimile eduze kwale moto yebo kwathi mephuma waphuma ngesamile waphinda wezwe uthe mefika wathi konke uthe ufunani ngathi ngithe ngicela umsebenzi wathi meqande vula umlomo wathi uthi uNkulunkulu angakunika umsebenzi awu angikunika iBhayibheli ozophila ngalo wow uyazi wakhuma lokho babushabanga umlungu ngama wow kwavele kwahlwa kimi hey ukuthi uthini umlungu ngendlela engixake ngayo ngempela ngilambe ngisho eswini kulanjwe ngisho ekhaya la ngiphuma khona anginalo ngishiya isente ephaketheni kwanamhlanje wangikhuma naye ngazi into wangiphila emuva solala sidleni uthi lo mama omlungu uthi uNkulunkulu angakunika umsebenzi angikunika iBhayibheli ozophila ngalo isimanga ngama ngambuka ngangamphendula yebo wavele kwangathi uyabona ukuthi ihlwile kimi waphinda waqhubeka wathi uthi uNkulunkulu wena wakulethele emhlabeni ukuthi uphile ngeBhayibheli ngakho uthi uNkulunkulu enganginika umsebenzi anginika iBhayibheli ozophila ngalo ngaphinde ngama ngambuka hey kwahlwa kumina kwahlwa mo kwabamnyama engqondweni ngakwathi ngisame kanjalo komnyama kuhlwile wathi ngene emotweni yobona kwami babushabango ngangena emotweni angibuzanga ukuthi imoto iyapi kwahlwile engqondweni yebo angimbuza ajo wapi noma uyapi nami ngangena emotweni ekuhlwile engqondweni sahamba ngemoto engekho okhulumayo emotweni sahamba safika kwakhe kusePortasile kuShapel Road sama sifika kwakhe hayi sangena wasepaka imoto wasesijela ngale ngaphambili masijela ngale ngaphambili kunovrandi kunetafule semnyango nezituli wathi angihlale la ezitulini ngahlala kwesinye sezituli wasengena ngaphakathi endlini isikhashana engenile wathi ephuma lapho waphuma nabana belungu nje abaningi waphuma wasiya wabachazela ngami babushabangwa ngazanga ngalasuku uthi uNkulunkulu efuna ukungibulelane kodwa iplan kaNkulunkulu yaqonda umuntu abelungu bahlangana kumina bengikhulekela bangithandazela konke lokuba kwenza nje kumina kuhlwile ukuba ngenzana abelungu bangithandazela badonsa amaBhayibheli bangifundela amaBhayibheli babushabangwa ngengitshela babevula phi incwadi kwamina konke lababekwenza kwakuhlwile kimi ngangingabezwa kwangena ngapha kuphuma ngapha vula amaBhayibheli bayakhuleka egcineni bangithandazela bama beqeda wangena ngaphathi lo mama omlungu waphuye sephuma namaphasela okudla nangamaplastiki namaphasela okudla wanginika wathi thatha lana uhambe ubuye kusasa uzolanda iBhayibheli lakho hayi ngahamba ngafika laphana hayi ngafika ngayixoxa le ndaba ukuthi hayi njwanga lo maphasela ngiwaphethe nginika umama omlungu esibonana naye kanjena yes uthe angibuye kusasa ngizolithatha iBhayibheli lami salala sidle lokudla iyagula njalo ingane yish hayi kwakulwesine ngalosuku ngikhohlwa namhlanje kwakulwesine ngakusasa ngolwesihlanu ekseni ngavukela khona ngiyambonga uNkulunkulu okwaba kuhle kuye ukuthi lokhu ngingakuthathi kancane ngoba wengangirobha uSathane ngingakwenzi lokhu ngikuthathe kancane mhlambe asho lokho ngingaphinde ngibuye kodwa ngicabanga ngangingakholwa ngangingasindisiwe nanto ayisho kumina wayisho kuhlwile kimi kodwa ngakusasa ngavuka ngalunga ngageza ngahamba ngaya khona mangifika kuyena ekseni soLwesihlanu ngafenga ngangena wasethi kumina hayi angakaye etolo ukuya kokuthengela iBhayibheli lakho hamba ubuye emini uzofika sengibuye etolo okay wakhipha imali encane wanginika imali encane ngathatha lo mali encane mina ngishona esitolo ngafika ngathenga ngaphinde emuva ngoba wathi nje wanginika imali encane hayi ithi ukuyishalo manje uthi uyizula uyazula emgwaqweni ubuye emini mina ngathatha lo mali ngathenga ngaphinde emuva kwathi intambama ngaphindela kwakhe lethi intambama yebo ngalima ngifika kwakhe
ngiyafika sokhona no baba wakhona Mm. baba wakhona wamchazela ngami baphina futhi bangikhulekela Mm. bavula amabhayibheli bangikhulekela bafunda iBhayibheli konke lokho kwenzayo kusahlwile kimi Yebo. bakhipha ukudla bahlala sadla nabo letafuleni Mm. bani mabeqeda egcineni bangena ngaphakathi endlini bani mabephuma phwane nekhalibhoti elikhulu bafika libeka lapha phambi kwami base bebeka iBhayibheli ngaphezulu wathi lo mama nanti iBhayibheli athi uNkulunkulu angikunike lona ngoba wona ulethe uphile ngeBhayibheli emhlabeni base ngoleli khabhothi likhulu ngiyokwazi ukuliphatha sizokuleshela ngemoto sikuhambise Yebo. nempela benza kanjalo masifika lapha na ke bangibeka nekhabhothi ngehla hayi wangihlangabeza umakoti wami safika ayisalala sidlele kokudla mase sivula inhlobo yonke yegrosa inyama yonke into previous yonke into naleli Bhayibheli bakithi iyagula njalo ingane ngolesihlanu namhlanje kwabo ngathi ngiholile ngenhlanhla kwani mase solala uNkulunkulu kwenza kwafika ukuthi angithi ukuvulela iBhayibheli ngoba liyalivula kunemali ayifihle phakathi lomlungu akangitshelanga ngayo leyo mali leyo ngakusasa ngomgqilo savuka ekseni noma wengane sayisa lapha na kudokotela lapha kwakuthiwa owelapha ePotasile kwakunodokotela osePotasile sayisakuyena wasudokotela wayidlusela kaMakhenza esibhedlela kumgqibelo yashona kusasa ngesonto ngoba yayigula kakhulu Sakuphisa. Kwenze kulezo nsuku kwaphuthumsaka yafihlwa emva kokufihlwa kwayo ngase ngibuyela kulomlungu ngafike ngamchazela Yebo. wakhala uthi wawungasho ngathi ingane yagula ngathi hayi kusho ukuthi angicabanganga yabo kwani mangichaza kancane ngivula ikhethi lempilo yami wasethi hayi buyani nomakoti wakho nizohlala la kwami sabuya sayohlala kwakhe ngahlala kwakhe ke lo mama lona zonke izinsuku uyangifundela iBhayibheli uyangishumayeza kodwa manje kumene insindiswa imbuleki kwazi kwangenanga wangibuza wathi mhlambe Stanley into engenza ungangizwa ukuthi mina ngomlungu ngizokuxhumanisa nabantu bakina abawuhlobo lwakho wangixhumanisa nabanye befundisi abawuhlobo lwami lapho kwenza ngaxhumana nabana abefundisi ayixhumana nabo balena konqetho mangixhumana nabo kwase kunaso uqala ikhathi ezazi inzima zeindlame kanti ngizobuya bese ngiphinda ngixhumana nalabo abangasekhaya abasembo ngase ngikungisi la ngafike sengifika sengisindiswa khona ngathi ngale ngihamba khona ke enkonzweni ngamasonto okwathi ngamhlanga ngelanga ngale ngathenda ke enkonzweni ngathenda enkonzweni angisindisiwe njalo kodwa khona usuku okwenzeka noma ngingalikhumbuli kwakuyilopho usuku kodwa kwakuyisonto lapho ngangasaqala ukufika enkonzweni kodwa ngalo suku ngamhla ngizosindiswa ngamhla ngizosinikela umfundisi wayeshumayela oyena futhi ongumholi webandla ngalolanga uyena futhi wephethe izwi kwabo ngathi abantu bonke esashumela abantu bonke angisabone umuntu endlini kwangathi uNkulunkulu ukhuluma nami mina ngedwa angibabonanga abantu mangizange mhlanga inikela ngilinde kuthiwa beza abayinikelayo wathi umfundisi babushaba ngesashumayela ngasukuma ngayoma eceleni kwakhe waqhubeka washumayela washumela kwangathi akangiboni uNkulunkulu wenza nje waqhubeka nentshumayelo yakhe eyayinamandla ngalolanga kimi iqondene nami ngqo wathi meqeda wasenginika ithwathwa mhlambe khona noba ufuna ukusho mzalwane ngasethi hayi ebengifuna ukusho kukodwa ukunamhlanje ngizosho unamhlanje ngiyazinikela kuJesu ngathi ngenkathi ngisho njalo nginamhlanje ngiyazinikela kuJesu kwabo ngathi indlu yonke
igcwala amandla omlilo emehlweni nami ngezwe kwehla amandla phezulu ekuphezulu kwathi gqi kwangathi indlu yonke iyanyakaza nala ngimekho ngathi nje namhlanje ngiyazinikela kuKristu Jesu okufakazela izwi lenkosi even lapha encwadini kaLuka kusahluko 15 eliveze ukuthi ngoyedwa ophendukayo kuyathokoza phezulu ekhazulwini elithi lenkosi kwabaseRoma kusahluko 10 uma usuka kuverse 8 uya kuverse 10 ethi umuntu uyakholwa ngenhliziyo ngomlomo uyavuma bese banga ukusindiswa kungakho kuze namhlanje kwambula ukuthi kubalekile ukuthi umvume uJesu ngempela ngomlomo azathi uJesu ongivuma phambi kwabantu nami ngomvuma phambi kaBaba naphambi kwezingelosi ngakho ngasindiswa kusukela lapho ngaqala ngezwa impilo ekhululekile engangakaze ngikuze ukukhuleka insindiso ke leyo yabo ngamhla ngiyinikele kuJesu kwavuleka ipheje elisha empilweni yami ngenkathi ngisaphila le yampilo kusukela ngihlakanipha ngivuleka amehlo ngigqiqiswe enyangeni ezangomeni kubathandazi yonke indawo ngangakaze ngizwe kodwa ngamhla ngisindisiwe ngaqala ngezwa impilo entsha ngaqala ngafakaza ngoJesu ngaqala mina ukufaza ngoJesu ngingakayi ngisho embhabhadisweni kwaze kwahlelwa ukuthi kufika isikhathi sokuthi ngibhabhadiswa nabanye sabhabhadiswa kanye nabo athi uJesu mekhuluma noNikodima athi umuntu mengazange azalwe ngamanzi nangomoya ngeke azawubona ubuso wezulu la akhuluma uJesu kwadide kuNikodima ukuthi umuntu angangena nibabushabanga esisune sikanina aphi esemdala na aphinda azalwe na athi uJesu wena umfundisi omdala wakaIsrael ukwazi lokho na yabo yabo ngakho ke nami ngabhabhadiswa ke nami ngazalwa kabusha uze ngibe ngumntwana kaNkuluNkulu egameni likaKristu Jesu ngaqhubeka ke endleleni sengibhabhadisiwe ngiqhwa ngifakaza ngoJesu uNkulunkulu eya engikhulisa elivezile lenkosi uthi nasendleni phela kuyakhulwa yabo kuyakhula lethizi lenkosi sikhula ngobisi luyizwe alithi lapha kuphethe wesibili kusahluko 18 ithi khulana emseni nasekumazini uKristu Jesu waya eya uNkulunkulu engikhulisa kusukela lapho sengisindisiwe amen wathi khona isigaba ke sengisindisiwe lapho sengizoqala ke manje ukuzwa izwi kaNkulunkulu likhuluma nami qobo likhuluma kimi qobo sengisindisiwe ngonyaka ngoba kusukela lapho ngasinzwa ngo87 ngahamba from 87 kuze zoshaya o 90 o 91 o 92 yahamba endleleni ngisindisiwe kuthe ngo92 kwaqala kwafika izwi kaNkulunkulu kimi qobo lelaqala ukulafika izwi kaNkulunkulu kimi lithi angiyeke konke engikwenza lithi yeka konke okwenzayo lelivangeli lidinga ulishumela emagumeni noma nomhlaba ezizweni zonke ngaphambi koba uJesu abuye lithi abantu bayabhubha ngakho hamba uyoshumela ivangeli angithi enkathi sengisindisiwe ngase ngiphila impilo ethe ukukhululeka kwaqala kwathi ukuvuleka namathubane emsebenzi amatoho manje inkinga futhi mase kufika izwi futhi kanjena lithi angeke konke manje ngeke ngisho ukusebenza sokulukhuni futhi kimi ukuyeka ukusebenza ngizophila ngane manje futhi ngibona manje ngizobuyela kulo babuzima futhi kwabalikhuni kimi waqala umsebenzi waloko unqamuka ke manje wona lamatoho ngaphila manje impilo uthi ke ngithi mangithi ngiyofuna umsebenzi ngizobuya futhi izwa ngizolala ebusuku lithi ngithe hamba uyoshuma livangeli uyeke konke okunye okwenzayo kwakuma sengixeke kakhulu kuvela uNkulunkulu mhlamba angivulele ebusuku
athi lethi izivuka indane lethi izofuthola umsebenzi ube isigaba esingaka ngifike nje uma ngithola leyo mali uphinde futhi unqamuka umsebenzi kwathi kwaziwaphela u92 ngiphila leyo mpilo uqala ka1993 upheli umsebenzi futhi ngingasebenzi lafika lelizwe babushaba ngoselikhuluma selingithethisa lakhuluma selithetha ebusuku kade ngihambile ngalulanga futhi kade ngiyofuna umsebenzi lathi unenkani ngitheyeka konke okungabe yakwenza abantu bami bayabhubha uJesu usezobuya leli ivangeli ngilidinga lifinyelele emagumbeni omani omhlaba hambe yoshuma livangeli lalikhuluma ababushabango lihlaba ngokunamandla ngathi yizwi lecilongo lalihlaba endlebeni lahlaba ngakuyo kakhulu kwasi indlebe iqaqamba ngenxa yeze belikhuluma nami ebusuku ngalolo langa lakhuluma angithi likhuluma nje lelizwe sengakhe endaweni yaseMaranili yasetshele emnyama sengakhe khona la selithi kumina hamba uye ndaseTonuti emva lokho ngaye eTonuti babushabango ngafika eTonuti ngashumela eTonuti ngaqala ngabona lapho uNkulunkulu enza omangalisayo umsebenzi lapho kwenzeka lokho babushabango angiyena umfundisi futhi nami angiziboni ngaba umfundisi futhi angiziboni futhi ngifanele ukuthi ngingaphathi ibandla kwenzeka umsebenzi bephenduka abantu mina ngishuma nje ngichaza izwi ngivula iBhayibheli phela ngifundisa ngandle uNkulunkulu angembulela ngayo kuphenduka izangoma kuphenduka abathandazi besindiswa abantu kushiswa izinto ekugcineni kwamase kuformat labantu manje ngiformat baba yibandla kwayimina futhi engihlela ukuthi ngaletha umuntu ozobaphatha umfundisi ngoba wena ukholwa ukuthi mina ngikholwa ukuthi mina ngingaba umfundisi futhi angisiboni isidingo sokuba umfundisi futhi angiziboni ngaba umfundisi futhi angiziboni ngaphathi ibandla ngayithoba mase sokufela umfundisi ngamthatha mina ngimsusa ngasekhaya ngapha sificane sawutholana ngasekhaya Embo ngamthatha wafika laphana wafika wahlala kwami etshele emnyama ngamthatha ngayomethula lapha eTonuti kubazalwane nami ngayithoba ngaba elinye lamalunga ebandla ngaba nje omunye wabazalwane kodwa egcineni lelo bandla ngathi afunda lo ngiphumile noma selikhona ngapha ngalishiya kumfundisi wena usokhishwa yini into yangikhipha ababushabango ngiyabonga usabuza lo mbuzo into yangikhipha ngaphuma sesingasaboni ngehlelo lodwa nomfundisi kodwa into eyenza singaboni ngehlelo lodwa kodwa okwenzeka ngizothi saqhathwa abazalwane kodwa nabo bengaqondile ukusikhatha inkinga abazalwane noma sokhona umfundisi lona akufunanga ukudlula kubona ukuthi mina engibazele enkosini manje into ababeyenza noma umfundisi esehlala khona ngoba noma ahlala lapha kwami etshele emnyama ibandla seTonuti saze sahletha ahlala eduze kwebandla khona eTonuti kodwa abazali babemshiya khona eTonuti banqamle baye kwami etshele emnyama noma athi abafuna noma yini noma benembuzo noma kunembono noma kunanoma yipi into abanenkinga nayo beza kumina noma bedinga ezama counseling beza abayi kumfundisi yabo kwagcina lokho kwagcina ngasazwakali kahle kumfundisi yena kwahumsheka manje ngathi mina ngiyambangisa ongangothi into yangikhipha kwagcina manje yena sokunoma kuyisonto ngibonga ukuthi manje sokulimala umsenzo wenkosi usekaza aphume nasendimeni yezwi akhulume athi inkunzi empila ibuselana esibane sodwa ngeke akwazi ukusherisha ibandla nomuntu ongakazi ayingisho eBible College nomuntu ongena umfundisi yena wahlala o3 years eBible College manje ngabona ukuthi ibandla selidividekile sokunedlanzana manje elihamba nomfundisi
nelinye futhi iqembu elihamba nami ukuthi phela thina sazoba ngubani ngokubona kwami ukuthi ibandla manje liyalimala yebo ngabona ngihlehle mina yes ukuze umsebenzi kaNkuluNkulu ungalimali yebo ngahlehla uyabona ukuhlehla lokuhlehla ungavalelisi uvela uhoxe ngahoxa mina nonkosikazi wami oh yebo ngalandelwa insizwe eyodwa yakamkwena okubuhlungu leyo nsizwa siyaba senkosini yangilandela insizwa la ngangiyithole khona eTonudi yabo umntwana wami evangeli eyayinjengo Timothy wami oh yebo yangilandela insizwa yazi yathutha shinja ngishinda ngisho yaseTonudi yaqala hlala kwami etshela emnyama qobe ekhaya hawo yazi aphinde etshela emnyama yathonda ukuqasha etshela emnyama kwakuthi uyakhe etshela emnyama ngisho ungena nkosikazi yagcina sithonda ukwakha yathonda ukwakha mama senzansi netshela emnyama yes yakha lensizwa lapho ke sengiyawahambela nje amabandla yebo ngibe konsihlala ekhaya sikhulekele ekhaya kone sivakashene lensizwa ngiyibheka nayivakasha lapha ekhaya kufana nasekhalayo nje uyabo isikhathi ningi ayipheli lapha ekhaya nathi siyaya kwayo hayi ngeni ilanga ngonyaka 1995 ngwaleli bandla seTonodi la ka ngo1993 yebo kuwo 1995 saya kwalensizwa ngekhaza ntambama sambande nonkosikazi yes masifika lapha nasihlale nje ayixoxelwa nje siyivula amabhayibheli sidlela nje izwi lenkosi sima sesikhuleka sesohlukana bese lensizwa hawu manje na baba ngubane lana la kamakhelwane kuyagulwa ngike ngabaxoxela ukuthi namhlanje kuzofika umfundisi wami yona ke iyangibiza evela ngibiza umfundisi ngene umfundisi yep ithi ngeke abaqonda namhlanje ufuna umfundisi wami base bengicela bathi mase umfundisi wakhe sefike lokocela ukuthi mengasiza mekhululekile mengenayo inkinga singacela ashiyele umkhuleko hayi ichaze insizwa la sisaxoxa nje singakahlukane hayi bese mase sihamba bese sidlula khona masifika ngempela kunomuzi kuyagulwa hayi singene edani la sihlala edaningi yes isekhaya kwakuwe komnomuzi lana singena sihlale yebo bamlande logula ngalena ekamerweni indodazi yakhona endala yes hayi kukhulekwe sikhuleke nje hayi bese ngichaza izwi mina khona into uNkulunkulu angisiza ngayo yebo angijaha ukubeka izandla ngingadlulanga ezweni yebo ngichaze nje izwi bese ngiyamkhulekela nalogulayo yebo hayi bese siyahamba nje futhi kanjalo ngishiye kanjalo anginalo ke ivangeli lamawala yebo same nje futhi hayi kudlula insokwana ifike lensizwa ngenanga ithi awu baba ngubane lapha na lawadlula khona yes wakhuleka kaNtsindane bathanga ngokucela baba ukuthi bacela uphinde futhi nifike sifike nizokhuleka baba lapha uNkulunkulu wenza isimanga indodazi yakhona ngendlebe esigule ngayo ibesibuya sokuhlule ngisho isibhedlela kodwa nje kwakhulekwa nje ngakusasa kwathi kusa yasikwazi nokucathula nokuhamba sishawa umoya siphumula ngisho eminyango namhlanje kunamhlanje nje iyaphila yabo ayisahamba ke saplana usuku saya khona sesiya kokhulela nje sokukhululekiwe yebo masifika ngalo suku sesiyokhuleka kuvela uNkulunkulu enze isimanga ubaba wekhaya inikele umama wekhaya inikele bakithi ile ndodazi yayigula inikele umfowabo omunye ayinikele udade waba inikele umndeni wonke ukhona sebebize nomakhelwane yebo nezihlobo ayinikele umama lo uyamazi mama umama uMthembu ayinikele akulona njalo ibandla babushaba yebo bayinikela abantu angena njalo futhi umfundisi ngokwakho wena lokho uthi awusuye umfundisi
Yebo lokusho njalo wena. Bayinikela abantu. Hayi kube kuhle nje. Hayi uphela umkhuleko sihlukane futhi umama uMthembu acela umkhuleko kwakhe. Mase sifika kaMthembu. Mhlase kaMthembu sokumndeni wakaMthembu. Umndeni walapha kaMthembu awansindane siyafika sofika nomndeni waka nangilogogo lo kwaGogongedi. UGogongedi umakhelwane wabo uyisangoma. Unamadodaza akhe ama2 awu amabini awayizangoma. Bazo attend inkonzo efika kamakhelwane. uNkulunkulu angichaze sivangeli. Yes. Manje inkinga babusha bangu mina njalo mangichaza ivangeli. Ngichaza bese ligudla ngongibhula lento yamadlozi. Bese uNkulunkulu angivuse into le ndaba yemvelaphi yedlozi. Yes. Yabo. Ngichaza indaba nje yedlozi ukuthi uNkulunkulu alifuna kanjani indaba yedlozi yabo. Yebo. Hayi. Mangichaza indaba yedlozi vele ugogo ungedi ayinikele isangoma siyinikele. Yo. Ayinikele. Ku plan usuku. Yebo. Lokuyoza umkhuleko kwakhe athi ufuna ngishilo zoba ngumazishiswe. Mhla kuyoshisa into namadodaza akhe lamabila izangoma nawa akhona. Nawa ayinikela basizakala labo basindiswa. Bamba uDube nomama uKhuza abasindiswa. Yavele yanda lemndeni. Babusha ngokwenzeka konke lokho angiyena umfundisi. Bathi yabona sebekhalela mina. Bathi bamngwane sifuna ukukhonza ngayisonto. Yes. Ngathi sokhonza phi bazalwane? Mina phela ngiyena umfundisi. Bakithi. Futhi anginane endlo khonza. Sokhonzelaphi? Yebo. Bathi uzobona usukhonzisaphi sizofika kwakho ngesonto. Yebo. Hayi. Nempela ngesonto bafuna bazogcwala kwami abazalwane. Yes. Saqala sakhonza. Oh yes. Sakhonza. Kwaya uNkulunkulu wambula kimi. Yebo. Ukuthi kufuneka ngiye eBible College. Nabanye baqhamuka bangibonisa kanami kuambuleka kimi. Yebo. Ngaqala ngazama ukungena kwenye iBible College omnye umfundisi wangiyalela enye iBible College eyayisendawo seClermont. Ngaya khona mangifika umphathi weBible College athi babungwane ngoba una vele usumfundisi ophethe ibandla already. Usazofunda o3 years ngaphambi ukuthi ukwazi ukuqualify kahle. Mhlambe ngakuhle uthi ibandla loluphethe uvela ubungena nalo ebandleni lele enkulu. Uze ibandla belithola zonke idingo zebandla yabo. Okay. Hayi. Kusho nami ngikubone kuumbono omuhle. Hayi ngivume kuhle ahlele ngigcotshe ufundisi. Ukuqala kwami ke babushaba ngugcotshe ufundisi. Yebo. Ngagcotshe ufundisi ke ngagqokisa okhololo namashethi okhololo. Yes. Hayi ngagqokiswa ke. Hayi ngaba umfundisi ke phansi kwakhe lombishophi. Hayi kanti kuzothi ngakangena naseBible College yakhe sigejane ngevangeli. Okay. Yabo. Into sigejana ngevangeli. Yep. Mina ngikholeka kakhulu kuleli vangeli leli. Athi uJesu kuyomsizana umuntu ukuthi azozizwe lonke. Kodwa bese lahle lokuphila kwakhe. Oh yep. Elapha kuMateyu kusahluko 16. Yep. Manje mangibuka lendlela lombishop enza ngayo. Yes. Bese ngibuka izwi lenkosi. Kuyagejana nezwi lenkosi. Ongangothi mina babushabango ungabe sibona nawe nje babushabango ngabe kilomfundisi ngokwasenyameni onjengabe befundisi bonke ababona behambela phezulu abanohloko lonke lemoto. Ngoba ngawo 95 iqobo. Yebo. Kwake kwafika belungu lapha kwami. Belethwe omunye umzalwane. Owayekade ewumngani kaNkosikazi wami. Kanti uzokhuluma nabana nomunye umholi webandla ePinetown ukuthi abachazele ngami bese bona bese beyafisa bafisa ukuthi ngingene ebandleni labo. Mase babefisa ukuthi ngingene ebandleni labo. Yebo. Base beyamcela. Bacela ukuthi ngifike. Sixoxe. Yebo. Ngile ngibambeka. Ngile ngibambeka njalo bathumela ocela phela umfundisi wakhe afike ngile ngibambeka. Ekugcineni kwalingena ngangalindele nje kuyiphana izinsuku.
Yebo. ngiyisebenzela njena ngithutha amatshe ukulungisa umthangala lapha kwami ngithutha amatshe lehlathini Yes. ngiyabe ngiyebona nansi ngiqhamuka yagejima izongitshela baba khona abakucelayo ekhaya hayi bese hayi ngiqhubha ibhala ngoma ngiqhamuka hawu sokugcwala imoto Yebo. mangingena awu cha impela nathi umuntu eyigcwele abelungu base hayi sempela sokumhlopha igceke ayisingene bangene impela ngibangene bangena bagcwala edaningi bamba nalomzalwane Yebo. hayi bese yachaza umzalwane cha baba sebethe labazalwane ngwababona baba kade babethumela bathe ngwababona kusho ukuthi mhlambe ngenxa yebhizo awulitholi ithuba abavele beze bona amathuba Yes. bafike ke bese abavele beze bona hayi bese ebachaza ke lana bese beyichaza bachaze ethi hayi cha impela kade bezwa ngami bafisa ngibe umfundisi Yebo. phansi kwabo umfundisi wabo ebandleni bangithembisa ababushabango bathi manje umfundisi wabo ebandleni number 1 ngizohola njalo ngenyanga ngizwa nomholo engiuholayo Okay. number 2 bazongithengela imoto vele bakhuluma ngento engiyidingayo Yes. anginayo imali angisebenzi number 2 anginayo imoto bathi bazongiholela njalo ngenyanga bazongithengela imoto futhi bazongakhela umuzi ufuna nomuzi engihlala kuwo futhi awukho ezingeni vele umuzi ngiyawudinga bakuba ngento engiyidingayo bathi futhi nento nje zonke zenkonzo ezidingekayo zizobe zomthwalo wabo noma kuthiwa ngifuna amatende ngifuna yonke into bona banemali bazongenzela yonke into engiyifunayo babushabango nganqaba ngathi mina cha ngiyaxolisa Yiliphi igama labo lebandla uma ngabe alikhumbula? Babeqhamuka kuliphi ibandla? bathi ibandla labo angazi babe uStone bani Okay. Amabandla angajwayelekile. amabandla angajwayelekile igama lesilungu Yeah. ngisaba ukuthi uStone uRockstone bani la koPhantshana selengilibele kahle igama lalo Hayi akunankinga. hayi into eyenza ngingavuma ungena kubona Yebo. number 1 bafela interview nje ngiqala ukubabheka ngamehlo ngoba bonke kwakwabesifazana abaningi Okay. bonke bagqoka amabhlukwe Okay. number 2 ubucwebe bonke balahlele kubucwebe emgexo Yeah. amasheni emqaleni ezandleni Hayibo. amacici amaruji inkophe eziqhonyiwe emakhanda kushuquliwe yabo nje nokhonjwayo kuthiwa uyena mholi Yebo. webandla naye futhi uyena hey okuyena onobucwebe kakhulu uyena ohlobe kakhulu naye futhi ugqoka ibhulukwe asho kungasekhanda ngabona ukuthi cha lana ngiholeke lophathe ngazibona ngisenseleleni kuhle kaJesu elingosathane esentabeni mhla uJesu elambile ethi usathane monga uma wena uyindodana kaNkuluNkulu ungabaguqula lawa amatshe abe izinkwa ukuze udle athi uJesu akulotshiwe satha kulotshiwe ukuthi umuntu ezwe lenkosi ukuthi umuntu akaphili ngesinkwa sodwa kodwa uphila ngezwi nangezwi liphumulweni kaNkuluNkulu ngakho ke ngabona ukuthi cha mangathi ngivuma ungena kubona kusho ukuthi ngabe ngilahlekile kulomngani kaNkosikazi wami naNkosikazi wami ngaba njengendoda eyisiphukuphuku ngaba indoda eyisilima ongathi noma sebehambile abelungu sasaxabana nonkosikazi ukuthi cha kanti ungathi ubone imali siyidinga unganqaba imali sifikile futhi mhlambe ngiyacabanga ukuthi mhlambe ngoba lo oyabaletha abelungu wayomngane nkosikazi wami mhlambe basebekhulumile ngasese ukuthi hayi vele utshele bona abelungu bafike kanti manje na mina ngizofika nabe singayichitha lento yebo kodwa ke ngenhlanhla kwangakabi lo nkosikazi engihamba naye ungadideki babushabango nabo bonke abantu ngizombuza manje masiqeda lapho ukuthi kanti mama yebo mama kanti wena lona cha kwangakabi uyena uyabona
indlela kaNkuluNkulu yinde yes futhi ineyinselela zayo eyinseleleni zayo ihambe kuhambe ezinye inhlelo ehambe ishintshe endleleni ngwana ngesimo engangibhekene naso kwathi ngenkathi mina ngibizela evangelini emzweni wenkosi yena umama kwakuyena uvulekela amathuba okusebenza waqala lokuqala wafaka ibona abazali laba abamhlophe umzando omhlophe engishumeza evangeli kwakume siswayiteke bathi behambile kwabase Canada kwakulini igama lakhe kwakulina bekushape road ka number 11 kwababa kaSwayiteke ngakho ke bagcina be eCanada kodwa indoda uAndrew kwakuAndrew igama layo ngeze ukuthi hayi ayisekho seyashona kodwa uLin nabantwana bakhe bona basaphila yabo ngenxa ke inselelo eziningi engabhekana nazo nalo lelo bandla elakha ngo1995 lathi langalishiya endleleni lasala endleleni ngahamba ke emva lokho ngase ngigejene nalo amphathwa le Bible College ngenxa ngacanga ngifunde kwenye Bible College okay ke ngizocela ukuthi seyibambe la for now yebo ngendaba yesikhathi nje siyambonga phila yebo so iqhubeka kuyo le manje bese sibuya futhi sesiqhubeka futhi sengena ke manje kule Bible College yes sesingena ke manje kule Bible College owaphinde waya kuyona enye ke manje engigcina sengifunda kuyona qobo hoyi lo wagcina kuyona ke manje kwaleya lapha sagejana yebo sagejana ngagcina ngingangenanga uyena ngendaba uthi naye wavela kusho uthe umuntu othanda imali lo owazi wangicobela uba umfundisi wonke akungicobela kwakuyindoda ehambisa imali phambili futhi othi mawusulandela ubona cha akakaze azane noJesu ngoba konke lakho sazofika lapho uthi impawu zomuntu owazana noJesu uNkulunkulu uthe mase eya esikhulisa noma ngikhusa endleleni wangiveza ziphi impawu zokuthi umuntu okukhetha uJesu even ibandla ekukhetha uJesu ungakwazi kanjani ukulibona yes awuzwake amen hayi ileyo uzophendula imibuzo ehlala ibuzwa ababukeli ngihlala ngisho ngithi hayi ngesikhathi inkosi izoyiziletha impendulo yebo siyabonga kakhulu hey buhle ufazi bakho babungubane sengiyabona kungani wahlupheka usasemncane sathani wabona ukuthi lo muntu uzongihlupha lo uzonginika inkinga angimhluphe sesemncane wayefuna uqeda ngawe nje usasemncane nje futhi efaka inzondo kuwo wonke umuntu uthi akuhluphe nje mhlambe nawe ugcine uyibulala but wathi uNkulunkulu lutho mina babushabango ngiyakwazi ngikhumula ngelanga ngiphaphama ebusuku ubhuto omunye uzala udade wakababa yebo ngommese kanje phezulu kwami efuna ukungigwaza ngilele yo ngiseyingane njalo inkinga silala le kitchen uyena unombhede wakhe le kitchen silala le kitchen yebo kodwa ngani mangiphaphama ubaba ummese kanje ngangingane akukho engizokwenza ngafa ngambuka nje wanqapha wabele embhedeni walala wabeka ummese ngaphinde ngaqhubeka ngalala yabo ngakungothi impilo yami mina ngaphizwa uNkulunkulu cha impela hayi simangalisi hayi ngaba uzange hey hayi siyabonga kakhulu ufakazi bakho yazi nje uma ngabe ngikhuluma nje nakubabukeli mhlambe nje umamelela ubufakazi uyabusho uthi hey baze babuhle lobufakazi akwakamamukela uJesu ngaleso sikhathi abe inkosi nomsindisi yabona ke inkosi yavusa abantu abafana nobabungubane for le reason le ukuthi alethe ubufakazi ukuthi wena ungakamthatha uJesu abe inkosi nomsindisi uthi mawusubuzwile bungabi entertainment bube yi wake up call kuwena ukuthi ukhona uNkulunkulu owathumela uJesu athumelanga abaningi akho maningi amadodana Nkosi Yesu nabasindisa bekho baningi uyedwa umsindisi igama lakhe nguJesu Kristu okwami nawe nje ukuthi simconfess ngomlomo sithi uJesu inkosi uyobe usuphephile uzele lokho nje ubamngobani nje beletha ubufakazi bese kuthi ke mina nawe already sesihamba noNkulunkulu esesamamkela hey asingadlaleni bazalwane ilokho engakusho nje asiqineni isimeni kuleli ivangeli kuze kube sekupheleni mhlawumbe namazi okugcina ke nje manje bamngobani esivala
ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu yebo egameni lenkosi yethu uKristu uJesu inhloso iyodwa yes engifisa ukuthi engibusayo futhi nengifisa futhi ihlale futhi kuyiyona emile yebo nakubona bonke abalaleli balesi stage sekwata thomita lapho ufinyelela khona inhloso akukona ukuthi kuvele umuntu yes akona ukuvela kwami uqobo yes akona ukuvela mhlambe kweposition engikuyo ingakho ngize ngachaza ubaba Shaba ngeqanti methe mhlambe ikuphi engikhululeke ukubizwa ngakho ngwakokunye nento eziningi nabagcotsha abaningi abanye nogcobo luke lumuyisa umuntu abantu abaningi bawusa ugcobo bawusa ama position ngakho ngiyafisa ukuthi uthe uJesu ngenanga lithe izwi lenkosi njengoba uMoses waphamisa inyoka ehlane ngakho indodana yomuntu iyona kuphela edinga ukuphakanyiswa ngakho kuphela kunye esikumemezelayo igama lika Jesu angimemezele ngishiya igama lebandla angiphakamese nakho konke okunye kodwa kuphela ukuveza uJesu nokuthi ke ekugcineni lithe lenkosi intando kaNkuluNkulu isifiso uNkulunkulu uthanda ukuthi abantu bonke basendiswe akuyona intando kaNkuluNkulu ukuthi kubhubhe noyedwa ngakho inhloso yokuthi sifinyelele lana kuphela ukuthi ngenxa yothando kaNkuluNkulu ukuthi mhla kukhala icilongo kungasindiswa mina ngedwa nobaba Shaba ngoyedwa nomongameli yedwa noma mina nonkosikazi wami kuphela kodwa inhloso ukuthi kona konke sikufundile uzathi umphuzo Paul athi lokho kuzwile kimi esho kuTimotheyu kubeke abantu abathembekile abazoba namandla ukukudluliselana kwabanye ngakho inhloso yokuthi sibe lana ukuthi konke uNkulunkulu asisize ngako sikwathi sikudlulisela kwabanye ukuze hlezi nami elithizwe lenkosi kwabamthembayo uJehova konke kusebenzelana kube ngokuhle kulabo ababiziweyo ngecebo lakhe ungathola kokunye mina ngingazibona ukuthi ngathwala kanzima kanti konke ngangithwala kanzima futhi ngikwazi ukusizakala nawo lalele ukwazi ukusizakala futhi inkosi kubusise haleluya amen Ngomusa wenkosi uJesu Kristu asiphinde futhi sihlangane kwivideo elandelayo. Inkosi inibusise kuyindawo zonke. Amen. Nkosi Yesu.